Hayibo. Bayapha abantu balandini. Ha, ngibonwa yini na? Nakhi mntwana. Shaymond, ngikuphuze. Yo man. Enongiphuze Tshepang my boy. Yeah man. Okay. Yo man. Hawu. Yo, ha, Mafado. Waphuza ibisi uyi1 lingaka. Alifuna Mafado. Hawu ndoda ngiphuzisa. Hawu ndoda. Baba Mafado shaka y1 ubuyize Mafado. Ndoda. Ngofuna ukuliqeda manje, hayi. Seliphelile phela uzalibona liphelile leli. Yeah, awubika le class lapho. Jesus Christ. Hello, kusanibonani guys. Ya yini manje ngabe ungena ujahile ufunani? Eish anobonanga like umuthi nje ostrange nyana nje omhlophe ukugeza izinja la endlini. Aya ngubona Tshepang. Ayi ngubonanga man. Hayi, anama ngubona umuthi ugeza izitsha. Bokuphi? Man boseglazini elimhlophe man. Angazi ngubekephi. Liphi iglass? Ngisho le glass leli. Leli. Hayibo uphi lo muthi bola kule glass leli? Bona skole. Ya umuthi omhlophe bola kule glass. Hayibo yini manje nagapha kwenze njani? Ehe. Skole mntwana. Ya Tshepang yini manje wena umuntu awufuna ukubona bhekile TV. Skole, ukubuza iquestion e1 engicela uphendule kahle skole ne. Kuza Tshepang. Uke wambona babudlamini adle ebusuku yena. Angikaze ngambona. Why? Ngitshela. Iza nazo Tshepang. Ay nawe Tshepang uyathanda ukusebenzisana wena. Khuluma. Yazi why skole ubabudlamini ngokumbona adle ebusuku? It's because isibongo sakhe uDlamini. Yasizwa nesibongo sini? Dlamini. Udle mini. Yabo skole. So babudlamini equals to I eat a mini. You eat a mini. Yabo uma umuntu kaDlamini amelanga udle ebusuku skole. Bathi uyabona. Hayi Tshepang unamanga. Hayi Tshepang unamanga. Wena unamanga wena umashaya wena. Iyakutshela skole yazi. Skole awazi izinto. Iyakutshela skole. Bathi skole. Lo baba lo wahlephuka inyawo skole. Bathi bamthole adla ebusuku. And uma umuntu kaDlamini kumele udle emini kuphela skole. Tshepang unamanga. Tshepang. Hayi. Ngiyacela ukubona umntana onamanga kanje. That's why esikoleni ufail. Yabona ifake nesikolo samanga. Abi dala uphasile wena. Abi usone degree yamanga. The lie of the year. Iyakutshela skole.